Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Sekusuke umsindo ku social media kune-post ethi Mseleku uthwele ngabo abantwana ingakho bengabi normal, kodwa le post engathi bekuwumuntu lo obhala ngengane eyodwa engicabanga ukuthi uSneh, mhlawumbe bekuyipost ekhuluma ngoSneh wasephendula kanje omunye nabanye-ke futhi bemfakazela. Kwaba ukuthi-ke lana asazi ukuthi uyoMseleku ophendula lento noma umuntu ozenza uMseleku othi uma ngingase ngiyibophe lento kungathiwa ngisukela ilutho ngoba nginemali. Ubani ongahlekisa ngengane ibe yanukubezwa? Ya, indaba le ibucayi, nalona futhi obhala lokhu akushoyo noma uphawula kanje kuyafana nokuthi uyadelela because ukhuluma izinto ezifana nalezi amagama amakhulu ukukhuluma ku-social media. Kodwa manje abantu babuka ukuthi uMseleku akakwazi ukuphendula kanje esebenzisa ukuthi yilento ngisukele ilutho ngoba nginemali nokuchoma. Bathi akujwayelekile ukuthi uma ebhala into noma eveza imizwa yakhe aphendule kanje. Asazi khona othi lana angeke besifake ezindabeni zabo mase kuthi omunye mayesebeka umbono or uvo lakhe befuna ukumbopha. Umbono enye into, uvo lwakho enye into, kodwa ukudelela enye futhi into, ngoba manje mawuzothi ingane ayikho normal, ukhuluma ngengane la enabazali okufanele ukuthi beyivikele beyikhulumele, uphinde futhi uthi nezinye azikho normal. Asikaze siyithole ingxoxo ekanjalo or ukukhuluma nabantu kanjalo noma ngabe kuthiwa uyabona ukuthi ingane ayikho right, khona into eyibonayo, angazi ukuthi ungasukela umzali wengane uthi ingane yakho ayikho normal, ngoba lokho akuzwakali ukuhlonipha. Kodwa kunendlela yokukhuluma, kunendlela futhi yokuhlonipha abantu, noma befake iy'ndaba zabo kumabonakude noma futhi beyifuna i-support yabantu ukuthi bebuke i-TV show yabo le abayenza kumabonakude, kodwa futhi ukhona umugqa la ukuthi nawe hlonipha uphinde futhi uzihloniphe wena, because indlela okhuluma ngayo nobeka ngayo imbono ezwakala inokudelela, i-expose wena kakhulu before siye kumuntu osuke uthi uhlekisa ngaye noma uyamdelela. Owami lowo umbono, ngiyazi ukuthi nami ngiyakhuluma ngayo i-TV show Uthando Nes'thembu engihleze ngisho futhi ukuthi okwami hhayi, kubantu abadala siyahleba ngabo kancane, kodwa noma sihleba asiwakhethe amagama esiwashoyo. Yingakho ngingaze ngathanda umuntu uma sezothi ubani uyixoki, imenemene, iphiqiphiqi, onke lawo magama because ngiweza seceleni. So inhlonipho kuyona yonke into esiyenzayo ibalulekile. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye.